Umasipala wase-Ratlou osendaweni yasemakhaya eSetlagole eNorth ungomunye walabo abazohlakazwa ngenxa yokwehluleka ukuthumela izidingo nqangi emphakathini. Kuphenya izinsolo kwezinkohlakalo kuLomasipala. Uhulumeni kazwelonke uyangenelela. Decision at the level of the national cabinet is made, and it is only for the province to implement. The decision is that we would have few of our municipalities dissolved. The municipalities include Dichobotla, Ratlou, Ramutsiri Muilwa, Chwaing, and Khetleng. Iziphathimandla zikaMasipala iRatlou zithi lesinqumo asizange sicatshangisiswe. According to us as council, we wonder why are we included in those worst, I take it worst municipalities. I think if you can get anyone outside even in the streets, service delivery is changing. You can see it vividly. We really feel it's not justifiable. Izakhamuzi zibonakala ziseka isinqumo sikahulumeni songenelela. Yaka heri phathalatsa Umasipala. Uthi uyasamukela isinqumo sikahulumeni sokuhlakaza lomkhandlu njengoba ungabasizi ngalutho. Umkhandlu wesifundazwe kulindeke ukuthi ubambe umhlangano ophuthumayo kuleli sonto ukuze kuzovotelwa isinqumo sekhabhinethi sokuhlakaza labomasipala.